Asibani lo we. Ngangaphi ngithile. Igama lami uNgobese, ngihamba nomali usakhuluma nefoni ngala uyeza manje. Yebo. Besicela sikuzuzwana nje sifuna ukuxoxa nawe indaba zombuso kaNkulunkulu. Sakhathele. Hawusoba nje ama-minutes ambalwa. Umbuso konjani lo? Uma ucabanga nje ubani obusa lo mhlaba, ngiyazi ukuthi emhlabeni siyazi sonke ukuthi ukhona obusayo, ngeke kuba akekho obusayo lo mhlaba. Kodwa namhlanje sifisa ukuthi sikhulume nawe ngencwadi engcwele ukuthi ubani obusa lo mhlaba. Ngoba siyazi ukuthi ngeke kuba akekho obusa lo mhlaba, ukhona obusa lo mhlaba, kodwa sifuna ukuzocacisa indaba yokuthi ubani obusayo lo mhlaba. Njengoba ususiphileke nje ithuba lokuthi sifike sizokhuluma nawe. Ayikho inkinga webaba. Mase ngaqala sithandaze kuqala. Mase sithandazile bese siyaqhubeka. Thandaze. Hayi kulungile. Kulungile. Thandaze. Bye bye.